ntombazane. Ave ngibona ngiyisilima yazi. Mnganami, unjani? Ba umngane wakho amahle. Hayibo. And then Ungichazela uthini umngane? Kungani ungibiza umngane wakho vele? So wenze njani manje Amile? Ngenzeni mina? Usufuna iskeleton namanje. Sukela manini amahle. Hayibo. Angikwazi mina ukuthi ukhuluma ngani. Futhi mina ngimfuna uskeleton. Buka nje amahle. Awukwazi nanokuphika. Yini inkinga yakho ngempela? Ngiyaxolisa Amile. But I think nami ngiyamthanda uskeleton. Umthanda sukela manini amahle. Ngokukutshela nje ukuthi uskeleton ungijabulisa wena usugijima ephosa kuyena. Anginjalo Amile. Kunjani? Kunjani amahle? Wena ubungenandaba noskeleton umfune ngoba nakho ixoxele ngaye. And ujika lapho uba nesibindi songibiza umngani wakho. Kodwa nawe mngani, bokungamele ukuthi ungitshele ngokuthi uskeleton kujabulisa kanjani. Bokungamele ungitshele ukuthi kwenza ukhohlwe ngomshayi. Oh. So yona excuse yakho le. Iphutha lami ukuthi uxoxela ngoskeleton. Ngiyaxolisa Amile. Ukuthi nje nami bengifuna ukuzwa le happiness oyifilayo nawe uma unayo. Ngiyaxolisa kakhulu Amile. But please, sacela bandla ukuthi uskeleton kube umuntu wethu soyi-two. Cela ukuthi simshare, just like how we did kumshayi. Amahle yinja yexoki yazi. Kahle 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 wena ufuna ungibona ngihappy eh? Iyona inkinga yakho leyo. Awufuni ungibona ngihappy. Ngiyafuna mnganami, but please, cela ukuthi sijabule soyi-two. Nami phela ngiyafuna ukhohlwa ngomshayi mngani. Amahle please. Awuyeke ngibiza umngani wakho. Sukwenze wacacisa na uyena umngani wami into awuqali. Umngani unjani ungakwazi ukujabulela uma uhappy? Umngani ufuna yonke into ibe ngaye. I-fake friend leyo. Musukukhuluma kanjalo Amile. Yazini amahle. I'm done. Ngithathe uskeleton khona ngizophuma kuwo. Amile, please. I'm done amahle ngikhathele uwena. Skeleton nathi kubuze kahle. Wena ubona i-right into ofuna ukuyenza. Ukubona ku-right ukuthi ufuna ukuthola ex omjida wakho. Shaya mfethu. Ngiyakucela. Cela uzame uku-understanda bra. Ngi-understand ngi-understand Skeleton. Wena ubona udoti ofuna ukuyenza ufuna ukubreak i-bro code. Mfethu. Ngiya-understand ukuthi lento engifuna ukuyenza ukuphula i-bro code. I think ngimthanda ngampela u-Amile. Umthanda ngempela u-Amile? Wena uqale nini manje ukuthanda u-Amile? Ram. Into engizoyisho ukuthi ngiyalibona iphutha lami. Ngiya-understand ukuthi uzizwa kanjani ngale ndaba yami no-Amile. So ngiyakucela. Cela ungadini. Cela u-understand ukuthi angiwacontrol ama-feelings ami. And vele nawe ubusubuyelene no-boss lady. So indaba yami no-Amile akumele ngabe yakucasula kahle kahle. Skeleton. Ngicasula ngempela ke njengamanje. Awu understand. And ubhizi uzenza isilima la. Maningi kabi amantombazane la into uzomuba ungawashela. Kodwa uzokhetha i-ex yami, uzokhetha u-Amile. Mfethu. U-Amile muhle kabi ukuthi ngavele ngimyeke nje kanjalo. Enayothi bekuyimina engimhubhayo. Nawe wazifunela. So uthini? Ngimyeke. Eh, skeleton ngisho njalo. Ngithi myeke. Ngobani? And futhi lento ebro code yokuthi awujoli no-ex umjida wakho umsangano kahle kahle. And namshayi utshela nawo wonke amantombazane amahle la eroundini. And nje uwashiye kanjalo. Manje ngoba nakho usuwashiyile. Ufuna thina sishaye ngathi asiwaboni. Eh? Ayikho fair leyo nto bra wami. Nawe ubukisisa kahle njengomjida. Ayikho fair. Akushuthi wena uchaza ukuthi sijole nawo wonke amantombazane amabi la eroundini. Ngoba phela wena awafuni. Siyeke wona la amahle ngoba nakho ama-ex akho. Eh? Ibukisise kahle nawe le nto baba. We out. Ibukisise kahle. Ayikho fair. Skeleton. Lento ayikho about fairness. Lento about ukuthembana phakathi kwami nawe as ubra wami. Shayi. Ngikutshela into eyodwa. Angeke ngimyeke u-Amile. Finish. Yahlapha sikuqhumise ngende impama. Mhlawumbe ngabona ukuthi ngiserious kangakanani ngale nto engishoyo. Mshayi. Mina mhlawumbe ucabanga ukuthi ngisayilwa skeleton ngo-2021. Lalela la mfana wami. Angikusabi. Ngangikusaba kudala. Kade amazwi akho mfana wami yezwa. Ngizoqhubeka blind. Kade amazwi akho mfana wami. Ngibuka ukuthi mnganani. Ngibuka ukuthi mnganani. Sengikhulile mshayi. Sengimude nakunawe. So kuzomele uqale ucabange kuqala uma ufuna ukulwa nami. Ngoba kuzovele kusuke impi enzima kakhulu. Shayi! Skeleton! Mhlola muni leniwenzayo? Shayi, ubhizi ulwa noSkeleton, kodwa nqaba ukulwa noSpillion. Usethi nginqabile ukulwa noSpillion and namanje ngisanqaba. Shayi, kwenzakalani ngawe? Kwenzakalani ngami? No. Kwenzakalani ngawe? Wena ubungafuni ukuthi ngilwe noSpillion. And njengamanje ubhizi ulokhu ngixisha ngaye. And futhi ngikutshelile ukuthi ngeke ngize ngiyivume le fight. Until uzongitshela ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nomkhonto. Nawe uyazi ukuthi umkhonto uyixoki. And futhi ayikho into eyenzakalayo phakathi kwethu. Musungenza isilima boss lady. Wena ubungenandaba noSpillion. Ubungafuni ukuthi ngilwe noSpillion. Kodwa as soon as ubona ukuthi umkhonto usezana noSpillion, silokhu ngifuqa ngaye. Silokhu uthi angilwe naye. Usungenza isilima boss lady. Kwenzakalani phakathi kwakho nomkhonto? Cabanga ukuthi mina nawe sobabili sifuna ukuthula. Kodwa ngesikuthole ukuthula uSpillion safuna ukulwa nawe kanje. Yazi. No-Amile wangitshela ukuthi wena uthandana nomkhonto. Sambuza umkhonto wakhuluma iqiniso. Wakutshela ukuthi asenze lutho mina naye. Boss lady angisona isilima mina. Musacathi ngisilima. Ngiyazi ukuthi khona into oyifihlayo. Yazini futhi, cela uhambe. Cela uhambe nje singasixabene kakhulu. Uze kumina mase ufuna ukukhuluma iqiniso. Kwenze njani skeleton wamshesha kangaka? Yini inkinga yakho ngempela? Ufunani Amahle? Wow. Kwenze njani skeleton? Ngiyabona ngathi awukho right. Khona into ekucasulile indaba. Ungakhuluma nami. Please, cela ungitshele uma ukuthi khona into engakuphethe kahle skeleton. Hayi akunalutho Amahle, khululeka. But ngiyakubona ukuthi awukho right. Kwenze njani? Khuluma nami skeleton please. Noma kuthiwa ngabe kumayelana nani, cela ukuthi ukhulume nami. I promise ukuthi ngizohlala phakathi kwethu skeleton. Amahle. Yini ozama ukuyenza ngempela? Yazi lento yakho uma ungayinakile ngesikhathi sisadlala ibhola. And indlela owenze ngayo ngesikhathi ungiphelezelile, indlela okhulume ngayo. Amahle, ngiyakucela please. Cela uyiyeke yonke lento oyizamayo. Hayi bo skeleton. Khuluma ngani manje? Amahle anginalo uthando lwakho. Ngithandwa mina. And please, cela ungangizwa kabi. Hayi bo. Vele nami bengakaze ngisho ukuthi ngiyakuthanda. Kuhleke uma unjalo. Ngoba ngifuna lutho ezongiphazamisa no-Amina. And sengizalahlela nomngane wami umshaye. Ngenxa yakho Amina. So Amahle, ngiyakucela please. Cela uye ukukhuluma nami. Ngingazokonakala. Sale kahle Amahle. Yazini, uthi ngivele ngihambe ngiyoyidlela amaholide ami emakhaya. Ayikho phela lento. Sengicabangile gangster love. Ngiyafuna ukuthi sishade. Ngicela ukubuza okugcina. Uneshow ngayo yonke lento. 100% gangster love. Mina ngifuna ukuba nayo impilo yami yonke. Lento othi asiyenze. Ngizwile ukuthi uNanana noSkeleton bebeyenzile. Kodwa manje sebehlukene. Cela singakhulumi ngoNanana noSkeleton gangster love. Angifuni ukuzwa lutho nje ngabo. Ukuthi bahlulekile ukugcina iy'thembiso zabo akusho ukuthi nathi sizohluleka. Mina nawe sikule nto yothando for life. Forever wena gangster love. Ngicela siyenze lento, ngiyakucela. Okay, ngiyavuma. Asiyenze lento. Hawe ma, hawe ma ngiyabonga gangster love. Hawe ma ngiyabonga. Ngiyabonga gangster love. Kodwa ke kuzomele ngiqale ngitshele uSpillion ngayo yonke lento. Khona umcimbi wethu ngeke umoshakale. Manje Pete userious ngento ofuna ukuyenza? Eh? Ufuna ukubophezela kule ntombazane? Impilo yakho yonke? Impela kunjalo. Futhi ayikho into eyovimba uthando lwethu. Uweak man. Uweak. Uweak ngenxa yayo ntombazane. Hayi bo, mina ngenzeni? We plastic gang. Kungenxa yayo le ntombazane le. Usho ngoba ungaboni vele ukuthi uthando lukwenza ube weak. Ha? Uthando lungumanqoba. Bethi ngizwe kahle. Namhlanje uyilunga le-plastic gang. And kwi-plastic gang angiwafuni ama-weakness. Uma uyibophezela kule ntombazane nathi kibe sekuphoqa zamalungu e-plastic gang ukuthi siyamukele zilunga lethu. Ekushuthi kuyaphoqa ukuthi uyamukele. Awekho amantombazane kwi-plastic gang. Amantombazane a-weak and angiyifuni i-weakness kwi-plastic gang. Sezwana? Ngilalele kahle. Uma ungayivumi into esiyishoyo, kumele ukhohlwe imina kanye ne-loyalty yami. Lalela la. Engathi uyakhohlwa ukuthi waba ilunga le-plastic gang ngoba ukuphoqile ukuthi ube ilunga le-plastic gang. And ngiyakuthembisa uma kuphoqa ukuthi ngikuphoqe over and over. Akuyona into engangihlula leyo mfana wami. Uma ungiphoqa kuzomele wazi ukuthi ngizokujikela mhla walahla. Kanti uma ungivumela ukuthi ngibe ilunga le-plastic gang ngothando, ngizokuvikela ey'mpini zakho ngothando. Ngisacela sikhulume kancane eceleni. Sipilweni ngizamile ngahluleka. Umshayi uyanqaba ukulwa nawe. Yazi namhlanje kusho ukuthi ngizohlanya. Usungihlanyisa boss lady. Ngiqinisile Sipiliyoni and ngiyakucela please. Cela uyiyeke yonke lento phansi. Yazi. Yazi bengitshela ukuthi uzongitshela indaba ezimnandi. Uzongitshela inyongo nje kuphela. Yazini. Ngizokhohlwa le fight. But nawe kuzomela ukhohlwe i-reputation yakho. Ngiyiphosta le video namhlanje. Sipiliyoni ima. Ngicabanga ukuthi khona iplani esingawuzama. Khuluma. Umshayi uyangithanda ngempela Sipiliyoni. Ifika ukuthi ufuna ukulwa naye ngempela. Kuzomele uhlukumeze mina, hhayi yena. Ngizoba naye umshayi uma ngisuka la. Then wena uma usuyafika uzofuna ifight yakho. Menqaba uzoshaya mina. Ngineshow lapho ukuthi uzoyithola ifight yakho. Cabanga ukuthi iyona plan ezosebenza leyo. He. Wena wangitshela ukuthi akumele ngishaye amantombazane. But namhlanje ufuna ngishaye wena. Hayibo. Kanti amantombazane anjani? Boss lady, wangitshela ukuthi ungawashaya amantombazane. Ngakho-ke angeke ngize kushaya. Khululeka. Khona plan ezohlangana. Uma kuwukuthi uzokwenza izifungo noBlade, kuzomele nathi sikujoyinise kwi-plastic gang. Ngakho-ke akekho umuntu ovele abe yi-plastic gang kanjalo nje. Kuzomele uprove ukuthi ukulungele ukuba ilunga le-plastic gang. Yay! It's a hot. It's too hot. Hey! Yeah. Mhm. Yebo yes. Baloza ngi-avoida yini? Kunini ngifuna ukukubona? Hawu Nkosi yami, ungixolele. Mase ngifokothile ukuthi nginentombi. Hawu! We madoda ndim now. Alala! Yeah. Wow. Bhadlaza, kanti kuyaphi inkinga yakho? Inkinga yami? Uzothiwa nginenkinga yini? Bhadloza, ngiqonda ukuthi yindaba unganginaki vele. Sele ngaqoma nje wena ukazi uzongi-check-a. Yindaba ungafuni ukungi-check-a vele? All right. Simcheck ngaka right. Yebo, sithi left. Come duze. All right, all right. Oh, simphinde futhi. Yeah. Umnandi nje perfect. Hayi perfect. Mnandi wena. Wenzani Bhodloza? Ngiyakuchecka. Mhm. Hey yazini. Ngiyabona kusakuningi kumele ngikufundise kona. Wozohlala la eduze kwami ngikufundise. Woza. Woza. Yimi loyo phakathi. Yebo yes, ngabe ngibhala u-4 mina. Mhm. Badloza, mina nawe siyajola. Ekushuthi kuzomele senze njani? Sispend isikhathi together. Wazi kangcono ngami, nami ngazi kangcono ngawe. Uyangi-understanda kodwa? Oh, bengazi mina. Oh bandla, sorry ntokazi. Sengizohlezi ngikubona. Ngispende isikhathi sami nawe nami. Ngiyakutshela wena simnandi kanjani. Imina nawe ufebelozi nobabalozi. Hey! Imnandi lento. Mamasi. Hey wena. Okay ke. Nakho okunye bengifisa ukukufundisa kona. Nokuthi kumele ungicabuze kanjani. Hawu Nkosi yami. Kanti inani indlela yami yokuqabula? Kuba ngithi nje ngiyawushaya nje ukiss mina. Angiyawubetha, ngibetha ukuthi ngiyawubetha. Inani vele indlela yami? Mhm. Hawu Nkosi yami, ungangizwa kabi. Ukuthi ngabe ngifuna le ndlela le ejwayelekile. Manaka. Uqonda ukuthi mina angikwazi ukuqabula njengoba ngisha kanje into yami ngiyayibetha ngiyibetha ngiyayibetha ukuthi mina mina lo lo wayebhodla bhodla yehlisa umoya. Hey hey, don't tell me that, don't tell me that. Ngiyakutshela mina ngiyawushaya ukiss mina. Ngabe ngizama ukusho Ngiyakutshela ngicela ngihambe. Nafebele uzongimoshela isikhathi. Bhodloza. Hayi leave me alone wena. Nkosi yami. Bhodloza cela ungahambi. Boss lady, uzongitshela kodwa iqiniso noma cha? Mshayi kanti ufuna ngithini? Ngifuna ngivume into engayenzanga. Mina ngikaze ngajola nomunye umfana ngaphandle kwakho. Futhi angisoze. Boss lady. Ngempela ngempela wenza ukuthi nomkhonto. Cha mpela ngenzi lutho nomkhonto. Please ngicela ungikholwe. Yazini, awuthi ngihambe. Ngimoshe isikhathi sami mina. Mana mshayi mina ngisafuna ukuba nawe. Please, ngisacela sime kancane. Impela ngiyolala emaweni Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni Impela ngiyolala emaweni Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni Impela ngiyolala emaweni Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni Namanje lapana ufuna accept le fight. Eh? Khohlwa Sipilwe mfana wami. Ngeke kuyenzeka leyo nto. Ya, siplastic gang thina. Let's go forever. Vuma ukulwa nathalala. Vuma. Vuma ukulwa wena man. Shit. Vuma ukulwa nathalala. Siplastic gang thina. Let's go forever. Vuma ukulwa wena. Vuma. That's all. Vuma ukulwa wena. Yes. Plastic gang forever. Spilon. Spilon. Thatha wena. Vuma ukulwa wena. Vuma. Mshayi. Okay. Ngiyayivuma ifight. Kodwa ngicela unike phansi uboss lady. Ngithembisa ukuthi angeke uzoshintsha isinqumo sakho. Eh? Spillion. I-fight i-on. Shit. Nenhlanhla mfana wami. Ngoba fathi bizoba kusasa lokhu kusayo. Kodwa ke ngiyahamba eNtuzuma sodla amaholidi lokoma Eastern Cape. Nenhlanhla ngoba ngiyahamba kusasa. Shit. Into yokuqala ngizodinga nami ngibuya. Uwena. Kuhleka ngoba ngikunikeza isikhathi esiningi ukuthi uyiprepare. Yazi nenhlanhla mfana wami. Take your time, boy. Prepare yourself. Ukubona kahle ngo-2025. Shit. Kalakathi. Blade. Luya. Sambeni. Yo, nayi impatha. Phethe nefoni. Ngisebenza manje. Ungalingi ukubanga umsindo. Ungamemezi. Uma usayithanda impilo yakho. Hawu. Manje ukubamba inkunzi ngasekhaya. Ngiyaxolisa na mfethu. Uwena umuntu ogcina ngimbamba inkunzi kulo nyaka. Inkunzi sengize ngiyibambe ngo-2025. Hawu, asiyenze ibe lula-ke lento mfethu. Uma usafuna ukubona unyaka ozayo, letha la leyo foni. Hawu, lo mjita userious. Hey, ngisola ukuthi hawu wena mani. Ngivela ngikuhawuzise ngombese mina ngoba uyabhayiza. Letha la leyo foni wena mani. Hawu. Ngicabanga ukuthi ngiyadlala wena. Unamanje ngiyaphinda lokhu usho lo hawu wakho. Eh? Angishongo ukuthi hawu mina. Ngithe hawu. Damn. This nigga is tripping, man. Usayifuna impilo yakho wena, eh? Hayi buntando mfethu. Uphephe la luyana. Manje pho bambamba inkunzi. Hayi bo, le phara lahlanya yini? Yebo. Yazi, asinyonyobe. Okay mfethu, ngikunikeza ifoni mfethu. Uma ungikhozanga nje mina mfethu ngabonga. Nazo. Shayizisa. Shayizisa man. Ima mfethu, ima. Sacela ukukhipha iSIM card yami mfethu. Inenamba ebalekile, awukwazi ukuyilahla. Okay. Make it snappy, man. I got no time. Make it snappy. Niba mufisho omkhulu madoda. Uyakhumbula wena. Madoda. Bafethu, yazini umtshita simbizele umphakathi umtshita bafethu. Ngisho wena ohleze bambe inkundla eroundini. Bafethu, ngiyacela bafethu. Mina ngishaye nina-ke bafethu. Ngangise umphakathi bafethu. Ngicela bafethu. Ethula manje futhi. RK, uqinisele lo mtshita simbizele umphakathi. Bafethu, ngiyacela. Ngangibizele umphakathi bafethu. Ngangishaye nina-ke. Bafethu, mina ngineplan mina. Ngiyazi into ayisabayo lo. Manje sishaya nesizandla zethu uyabona leyo nto. Ehe, lesimgeze. Senzeni simgeze. Yasaba manje athi ikati libona amanzi ngiyakutshela wena. Asaba amanzi lento. What? Hayi, bafethu, ngicela ngangigeze bafethu. Ngcono ngishaye mina, ngcono ngizele nomphakathi bafethu, ngicela ngangigeze bafethu. Hayi, abuhlungu amanzi, ngiyanicela. Azini bafethu, sigeze lento le. Asiphinde sayibhonya futhi masigezile. No, no. Ngabe bengenzani? Yazini bafethu, yani ngale mgaqweni bafethu ngizonifica khona mina ngisolanda amanzi. Abuya. Hey, lakushonela sathana. Yazini bafethu, asingawubanga umsindo kakhulu ngoba izojampa lento le. Umjida simyeke ageze kahle. Mayiqeda ukugeza bese siyamgxoba clean. Simgxoba clean. Bese se clean. Uyimageze man lo. Mina futhi lo wangitshotshela isikhini ngathi futhi isona lesasigqokile. Hey awubazi abantu wena. Awubazi abantu abashayo. Mina mfethu awukhunywa mfethu ngeke phela mfethu awukhunywa mfethu. Bafethu bafethu. Asingajampisi. Abantu abadala bangaboni ukuthi senzani la. Akube sengathi senza umcimbi njengoba sihlale senza. Oh. Abo bafethu. Yeah yeah. Wena par ungena emanzini ugeze. Oh no. No. Abuhlungu amanzi bafethu. Ngiyamcela bafethu. Cha ngingigezi. Ngiyamcela ngcono ngishaye ngiyamcela ngiyamcela. Wena musu usimoshela isikhathi man. Sithi geza. Ngena emanzini. Hayi no no. Geza wena man. Ngiyageza. Geza wena. Hayi. Bafethu. Abuhlungu amanzi. Ngalishaya abuhlungu amanzi. Geza. Yantshontsha wena. Yantshontsha. Uzomela ujeze. Ngena. Inkosi yami ngeke ngikhohlwe. Hawu isikhini sami. Isikhini sami. Awu Nkosi yami kinga lami. Kinga lami Nkosi yami awu ma. Kinga lami. Yeah, you Ngena emanzini. Ngamanzi bafethu ngiyamcela. Geza. Geza musukurobho manje. Sengigezela bafethu. Geza. Engabe kwenzakalani lapha? Hayi usiku. Geza wena. Bantwana baNkulunkulu. Bantwana baJehova. Ngabe ubulwane bunobenza la? Yebaba, yebaba, uhambe esontweni, ungangeni. Umoya kaNkulunkulu mawube nawe mfana wami. Yewena, azongicasula la mina, lokhu uzongifundisa oyifake la. Mfana wami, somele ukhuluma uqaphele ngoba ngale kokhona kukhona indoda. Indoda emadodeni. Kuwi. Umfundisi uyagwajisa. Kuzomele niyeke yonke lento eniyenza la. Bantwana bami, hambani niye emakini. Ningazi nenze into eniyoyisola ngayo ngakusasa. Hayi baba mfundisi asidakelwa baba. Ngifuna sekele isigebengu nje kanjalo nje. Khona uyazi ukuthi wenzeni nomjido omkhulumelana. Hayi mhlawumbe akazi. Ngoba akazi futhi. Noma ingabe wenzeni, kodwa lokhu enikwenza la kuphambene nomoya oyingcwele. Uma engabe untshontshile noma ngabe uwonile, kumele nimyise emaphoyiseni, hhayi nithathe umthetho ngezandla zenu. Yemjida, leliphakathi liyangihlukanisa nefoni yami gabugabhu. Usukhuluma into ongayingeni la. Bantwana bami, angeke nginibone niyifake ehlathini. Le nto eniyenza la nizoyisola ngayo ngelinye ilanga. Mfana wami. Hey, umjida sibiza abantwana bakhe. Efethu, ngeke sizwe ngawe thina, yazi. Ngikutshela ngathi hamba ushumayela lesontweni, usuke la. Fundiswe ifake lo. Nkulunkulu baba, ngicela ukungalingeki. Ngicela ukungamshayi lo mfana. Ngisho noma engithuka, ngicela ungiphe amandla okubekezela. Hawu, hayi bo bafethu. Nathula manje. Nawu phela suyamyeka lo mjida. Ngenxa lomfundisi mbumbulu lana. Cha. Hawu. Ushawa ginqika. Khabacha. 2 4 5. Hawu. Ngishaya ngabona ingilosi. Amen. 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 Bantwana bami, ayisekho lento enizele la. Hambani emakhaya. Hey, mfundisi. Mfana wami, kulezi ndlela oyihambayo kunobumnyama obhekene nabo, kodwa ngiyathemba ngelinye ilanga uyoguquka. Ngiyathemba ngelinye ilanga ukubona esontweni.